Ufuna umthunzi la. Ikwethu namhlanje we own this place. Sitolo sasekhaya phela leso. Susa lama effects asebusweni no. Baze bafana kamnandi ayibo ngiyakutshela kufike kuba umalume lo velile bese kuba uanti malums bese kuba ukwanene wesifo. Bayafana bonke. Awulwaze ayilama ungawafakile amasokisi imfana uphenduka ngazi ini amansensa ngazanja lapho wena uncle ufaka amasokisi amnyama amasokisi amhlophe uyafa nje ukwasho umthetho wakho mawusobha uvu right angazi kubuye kwenakelephi yabo nje sisazoxabana kabi masusutha ke wena akodwa mina ungihlupha wema ngithi wema ngizwe ngithini wema lapha usho lutho lokuthe wema semakhaya yes nakhe ekhaya lapha. It's a walkable distance though, not bad at all. In Melon man well on Ngapha siyashayela yini? Siyashayela? Khona bala. Hayi ngeke ngibonanga. Oh mhlawumbe uyabhema kulo yabhuti leya. Mbesi. Is it awelonda usese mpe. Ushala ba into emnandi ngezindlu zala ezinye zazo ziqhelelene kamnandi yabo nje thina mawubuka from ngaphezulu omakhelana abekho duze kakhulu la umemeza ngempela noma phela ezokuzwa wemashandu ngoba kubisana ngeyibhuku la amsho gogo mase kuthiwa uyamemeza la usemadebe uzokuzwa memeza wo is it is it lapho banda amnandini you're just excited that's all like I am. Ngoba umuntu akakazange ukubonda nawe ngithe ngifika nje ubuye into ongayazi noba uthi unokwanele kumanje asimazi nokuthi umuphi umhlaba leyo bhuti uvuye kusena yephi ilawo gogo babezeni hayi ngeke ibo ilawo gogo babenesonto khona I'm just exploring awuphela umuntu mina maye la uyivalela azaha awusanginesinye isitolo esilana awona ngokwanene nayi iFortbone yakho kwami wathi ngimsukene nje ngeyibona uke wadla nje kodwa ngoba usuhle lapho uke wadla yini yawubothi umndeni wenzani uyabhonda uke wadla wena ilento ayibhemayo ngizobenzela ilana iladi siyowenza iladi lapha ya siyohlala phansi njengengane zandawonye siphuza utshwala isitolo noma yini lesi inhloko 35 rand imnandi oh see isitolo as in like a restaurant some sort ngibona ngine screen buyi bola la sasibona ile South Africa awuninazo masinde ezitsetsile mos love it guys na restaurant yala emakhaya wethu kunezitulo lapha ya zilonile kamnandi fakiwe kuna nje ubona sikuclean amnandi kanjani phakathi kumele bafake itoilet ke manje right kuthi angithi bala ama window
Hayi uyabona siqeda kwakhiwa. Qeda kwakhiwa. Ndaba ezithi hayi kwaSwayimani ngasekhaya. Uyahamba bo. Kazi yazi uthi akukude ngaleyo ndlela kusawumgaqo wodwa nje. Awu lona babengahambi kakhulu uma beya esikoleni. Bonke umuntu abafunda evumtha. Hayi umoba manumbili. Cause nalapha ekhaya nje hayibo uyabona nje ukuthi ngathi bakukhani beqala amaphansi bayamili bayawutshala futhi. Amadumbu bhatata. Koko ngimuza ngazi ukuthi balonile nobhatata. Nidla kamnandi indoda emnyama. Yabona wena Musa wenkosi yazazi izinto sisi. Yazazi. Indoda emnyama. Asano sifuna ukubona imoto. DJ Khatha ubesho ingoma. Ish. Ngibe slow phela mina. Baze bafana uyazi le ngoma ethi Asanda ufuna ukubona imoto Mazulu umntana umuntu ungaphezulu kwazo zonke khona ini hayi afezi imoto indaba vele gijima kanje la mhlawumbe ngoba vele baziyazi ukuthi abekho abantu abaningi abadlalayo la icrash indle lapha pheshe ngikhumbula umuntu esahamba iguji cabangi kukude lapha ohamba uzuyibona mawuya lapha yabo uhamba uzuyibona khona enye indawo ekuthungwa kuyona Samuel ugogo esithunge sime kuyona noma ngiyaphambanisa ingale yona Nazareth ingala ngomla kaMhlongo uphumele kaNdunge bese khona phela hayi yabona masusushithe izibongo mina ngiziwazela kaMhlongo kaMatholwana Hey Asa, how much was your braids all together? I owe 630 including hairpiece konke nama curls ngoba ukhala ngokuthi makuthiwa nina thenga ama curls nina nivele nithenga ama curls athandwe yini kanti yena unama curls akhe wathandayo ngomqhubane ngikuthisha ukhuthukile namhlanje noma namabala ngisho usisi loya ade ehlele emotweni la kanti wena ubusho ba uthisha lo driver hayi baba umuntu osilisa nje lo mgaqo lo ngena ushonaphi lo kaJida Sitolo sakhombela athi Sitolo hayi angisakhumbula ngikukombe lapha yazi zonke lezi indawo bengihamba ngoba bengikuthanda nendlela bengiyithanda ngoba ngifuna ukwazi indawo but nje ngeke nje ngisayikhumbule lezi indawo ngoba uthe umuntu la ufuna ukuhlala phansi ngiphuze ube hayi awusixolele namasokisi ebhola arayisikazi lamasokisi awuyathuli ankela ulinde nje noma makhotha u3 uzowuza umoya uba namhlanje uyabheva namhlanje lo muzi ngathi akuhlali umuntu nje indaba kuthulakali kanje lapha igceke la khona uyalibona mfana muthi likhulu kanjani ngathi la lapha ekhaya hayi sengiright asijikeni sengilulileke inyawo phela amakhaya ngokuthi uhambe lokhu kwami ukuthi mina ngizofika emakhaya ngihlale endlini ngize ngihambe lazamsho nje ekhaya bayasibuka nje ukuthi siyapi sizochikapi bayasibuka phela kuyabonakala umgaqo ugogo uswela amandla okusimemeza ngoba ngabe useshini welondi niyapi nimisapho kasanda uzokashiswa ilanga loyo I understand ukuthi uba lo watshela imoto ukuthi kuhle ukugijima la ngoba unjalo lo mgaqo kunama pothole uyothi umuntu ngoba nale imoto zabo nje ayibona nje ukuthi azikho steady ngaleyo ndlela buka nje naleli lo yalibona leli itshe leli libheke phezulu kanjani izosilanta imoto because uyabona leli tiyela leli ukuthi ileli akulona leli eqinile but liyashibilika leli tiyela izwa imoto mayihamba
mayigijima imoto uyezwa ukuthi iyashibilika. Uyezwa ukuthi leli tiyela leli lishibilikayo le. Yes. Uyezwa ukuthi luyababa loya ufamily. Luyabhuti loshayela lapha. Usheba nje. Awusheba. Oh lapha eshandezana. Usiyawuka angena kwi live yami wazi wathi hawu ngizwa sengizwa ngendaba ukuthi ukhona. Ngithi mina hayibo bokhuphuko. Hey guys, kuhle lana. So cute. I-filter ke yenza ukuthi kuphashe kanje. But nje ku cute umhlaba la cute. Awukusweli nje uthi uhlale phandle. I-view yala ikubhori. Hlala phandle uyibuke because it's super green. Like green kakhulu. Green. Umuntu uyahamba megujini hamba uzuyibona ngicabanga. Ngoba umuntu ngenkathi esayitshwele esamncane sasihamba bo. Kuthiwa kuyolanda uAphiwe, kuyolanda uBoy. Angazi yini leyo landa egujini. Siyohamba. Nalapha yangalenkathi le kuyolanda. Angazi kuyolanda ingane inakakendiyana lapha kwabe benganyana osiphe sahamba bo lapha. Angazi noma sashona ngala noma kushonwa ngala. Kushonwa ngala ngithi shonele uthi weqe yoshona ngale. Sabona amazulu ikupla ikwaswayman ehlabathini. Yes. Asante yazi yahamba kancane nale moto eshebo ngathi izovelima usaba ukuthi izoma yini. Ebo hamba kancane wema. Kufanele ngidinga ukucharge manje. Izibebe. uNkulunkulu angibuyisele iheadline yami manje ngiyayithembisa futhi ngazi ngizowenza njani ngizomkhonza kabusha ngimthande ngimazisi understand ukuthi ufuna ngize ngithini kuze angibuyisele kahle Kombe nokwanele walimala kuona lo mgaqo noma wayengale lapha ya la maqondana lapha lo mama kwakwenze njani imoto yenza kwakwenze njani le moto yayihlanya noma engamboni noma umushayeli uyambona umuntu umegijima hawu hayi kusho ukuthi wayicimezile ungafa I hope wakhokha ke njalo ama hospital bills ayikho into engangenza ngithanda ibhayisekile umsebenzi ongaka lokhu ushovile nje umshovu manje manihleli lana nisweni idlana sokujima icoke 160 khamba konke full chicken isinkwa manje bakwenzela phi ke bayishiselaphi okhona elinye room lokuyipheka nokuyishisa khona lapha yalapha namatafula nezitulo bengihlale phansi I would love to experience sitting here. Inkinga kumnyama. Ngoba khona notshwala Guys, bye-bye. Thank you right in. Zobonana, my battery is dying.